Mhlengi. Ngiyazi ukuthi bengingasathandani noMhlengi. Kodwa ingiphathe kabi ngempela lento eyenzekile. Hayi kanti yami ubeke mina bafo la ngeke ngene ngisho impukane nina njengegwiliki hayi ngaqhubeka ntanase nibuze yawa. Imali iningi. Imali yale ndoda iyakuhlanyisa. Ungathi mhleke. Yazi bengazi ukuthi unenhliziyo embi. Kodwa bengazi ukuthi usungazozama ukubulala baba ingane yakho. Bengamina. Akumina ushisa indlu yakho. Uba uthe wena ushisile. Uyabona manga? Kodwa konke lokho kuyaphela namhlanje. Uqonda ukuthini? Ngizokwenzani la? Ngicabanga ukuthi ngisemshadweni. Shaye phansi kwashinquthule. Ngizotshela le ndoda yakho ukuthi wena umuntu wesifazane ongcole kanjani. Jabuleleke lo mshadana wakho. Uthule ngobukelemu. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha Jajabula wena ngilosi asemhlabeni ngokungahlulela Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela Noma ngisoniba sono zami ba Zothethelelwa zothethelelwa sono zami zothethelelwa zothethelelwa Baba kasicelo sono sami. Baba sicelo. Uzongenza uzongenza uzophinda ungibulale futhi uzophinda ungibulale. Lalela. Singayilungisa le nto. Ngayilungisa. Usibonisa ngimthandi. Ngimshade ngoba ngifuna nje impilo entofo. Shweleke. Uma konke lokho kuyaphela khona namhlanje. Ima, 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 ima. Ima. Lalela. Buka. Konke lokho kwabo kwami. Nawe. Angithi mina sengishadile nje noSiboniso. Kusho ukuthi mekhonto eyenzakalayo kuyena. Konke lokho kuzosale kumina. Nawe. Nosicelo. Ayi, uqonda ukuthini kuzomele ukhulume ucacise mina sengicabanga ukuthi wena ushenye into manje. Asibulale uSiboniso. Myeni wami. Tshela mina. Befunani umhlengi la ekhaya? Ubani? Oh, loyo ah bengitshela nje ukuthi ukhumbula umndeni wakho nokuthi ufuna sibuyelane. Bese Bese wasuthini wena? Masamahle. Ngishade nawe mina. Wena uma ucabanga ngitheni? Azo. Angimdingi lo mahleke ehlathini la ekhaya sezwana. Futhi ngeke uphinde umbone. Noxola nawe uyazi ukuthi kwenzakalani kumuntu ongawenzi umsebenzi wakhe. Angimdingi la ekhaya. Masamahle. Ubusuku bethu bokuqala sumakoti nomkhwenyana. Ngifuna ukuchitha isikhathi esilokhu sikhuluma ngomhlengi. Qinisile kodwa yazi. Ngixolisa. Anginankinga. Gam Umkhwenyana wami. wam. Ma, awuzange uzongitshela ukuthi uzozama ukumbulala. Ubuthi ngenze njani? Cha phela bengiyitshela ukuthi uzomtshela ukuthi angiyeke. Awu, umthetho wakho ucabanga ukuthi bengizofike ngithi eh Mhlengi ndodana ngicela uvume isimo uvumele isimo sokuthi ubazothina akasakuthandi eh umvumele ukuthi nihlukane naye abesethi yena yebo mama ngivumelana nawe ngizokwenza njengobusho ebese ngithi mina ngiyabonga ke mfana wami ukuthi uyaqonda stenda usale kahle hi Sangazuzama ukumbulala pho. Ayisuka akanamsebenzi walutho la ubani obezomkhumbula Hayi bo. Ubaba wengane yami lo muntu esikhuluma ngaye. Awusho njengoba usicela esehlala lapha kasiboniso wakwambuza nje uyise. Uhleze embuza. Hayi phela umbuza ngoba phela esejwayele nje ukuthi amnukisele ngobulongo, hayi ngoba emkhumbula. Awushoke. Utheni lo amthuqasi lapha emshadweni? Uthe uyazi ukuthi mina ngizama ukubulala. Hey. Akanabo ubufakazi. Miyeke njalo. Ya. Vele ngizomyeka. Good. Hawu. Hey wedade. Sekungaze kugijime icishamlilo ngempela kanti ukhona la endlini. Zishapu la ngawe. Suka. Musukwenza ngazo kazona ukushisa ukudla empeleni yakho. Awukaze mina ungibone ngisindwa ikhanda ngathi nginkosi yomuhle eduze kweyitofu. Hayi. Njengoba ubhizi nje ubhebhenyeka la kusaliba lapha esangweni. Dade inkulu lento ekudlayo. Ah. Nkulu. Ngoba wazi kakhulu wena siqhaza. Ngitshele ukuthi ngidliwe yini. Yilolo ubhebhenene lwakho lwentshebe. Ulibonile phela emshadweni. Hlangana mina nomhlengi. Ah. Ukulandelile ngenkathi engena la endlini. Waqeda washaya lesa sishwapha sakhe wahamba. Pho, Kwenzakaleni? wexolani. Usathanda umsebenzi wakho la? Hlanganaphi umsebenzi wami nalento esiyikhulumayo? Ungena ngokuthi uma ungayinaki indaba zakho uzokuphelela. Hayi kulungile. Soyicela futhi. Xa uphume la hambe wenza umsebenzi wakho. Eh. Yini? Khuluma kanjani uma ukhuluma nami kanjalo? Eh Mhlengi Sukhohliwe ukuthi mina ngubaba wengane yakho. Ngiyaxolisa ukuthi nje usuke wangithola ngesikhathi esibi. Oh. Suvivile. Hayi ngisahlela. Uhlela kanjani ngaphandle kwami? Bengicabanga lana yazi ukuthi angihlele mina. Yabo mise sengihlelile ke mese ngiyakwazisa. Baso. Wena ungiphambanisa nomunye umuntu wena. Mina nawe savumelana ukuthi sohlela sowabili lusuku lolu. Uthule wena inhloso ihambile manje. Yazi ngicabangani? Ngicabanga ukuthi mina angihlele usuku. Yinamhlanje ebusuku. Ufuna ngikwazise namhlanje ebusuku? Simsoconga namhlanje ebusuku ungangilandi uzosifikela lapho. Sohlangana lapha ezansi. La uhlala khona khona. Mhlengi, kanti ukephi umthetho wakho? Sekuphele ama-hour u-3 ngilokhu ngilindane nawe. Yazini, ngibona ngathi asivele siyeke nje senze ngelinye ilanga lento. Mhlengi. Mhlengi. Usanda kufika wena la. Azongithusa. Ithini plan? Bese ngikutshelele nje ukuthi kusamele ngihlanganise ngicabange kahle. Sihambe endlini. Vulale nosibonise njengoba uhlala wenza. Sibe senyangena-ke mina bese ngimdubula. Siqeda umdubula. Seyihliphe izindlu bese ngihambe ifike abantu bazoqhekeza. Ingane? Khululeka leza ingane. Sidala sengathi ifile. Uxolani? Udakelwe lo. Wazingane? Ngithathe kancane. Ngazokuningi nalokho okucabangayo. Angiboni Mhlengi ukuthi izosebenza le nto. Lithini lakho iplan? Ngisazocabanga. Uzobuyela endlini-ke. Uyolala nomyeni wakho. Uzovusa mina mese ngizombulala. Azo. Ungakhohlwa njalo. Iqhinga lakho leli. Wena wathi asibulala usiboniso. Manje wasiwenza sengathi ujabulile nje. Hayi. Ngijabulile. Bukeka phela ngathi ujabulile. Nqoqo. Awu hey. Ngam. Natiti. Awu hey. Yini usufuna ngibe ngikushade futhi? Hayi hayi angisukele. Uza nini kuzolala? Hayi, sayina la. Uyazi angithandi ukuthi ngisana ama documents ngawafundisisile kahle. Oh, okay. Uzobe isikhathi singanani? Hayi, ihora lelodwa. Oh. Hayi ukuthi nje ngiyakukhumbula. Ase ngiba nenhlanhla engaka. Yini awukazi yini ukhunjule? Yazi bazo. Kahle hle kuyo yonke into engangifisa kumuntu wesifazane engishada naye. Eyi, amadoda la ngaphandle abakhalela abafana nawo. Hayi, ngizokubona usuzolala-ke. Kulungile. Ngakhohlwa uphuza itiye. Ngiyazibongela. Masamahle. Masamahle. Khona umuntu osezansi. Manyakazi. Malo. Mina mhlonishwa. Veze ndoda. Ngaqala ukudubula. Emini ugagasha. Ungadubuli mhlonishwa. Gagasha. Ufunani ekhaya? Uza yena lo. Funa ngazelaphi mina? Gagasha, ufunani la ekhaya? Wena bazo hamba ngase ayiphumela nje la kwena. Wasakazi nokuzibamba. Ufunani Gagasha? Khuluma ngani? Uye lo. Siyasibulala. Ngizwa. Ayikho leyo nto. Soze nje mina ngayenza leyo nto. Uyakhumbula? Ngifike emshadweni. Uyakhumbula? Uyakhumbula? Angizokutshela iqiniso. Angizokutshela ukuthi ubazo. Wabulala umfazi wakho. Wena. Wena. Wabulala udadewenu wena ubuhle. Ayikho. Waphinde wazama ukubulala uJulia. Ayikho. Wahluleka. Ayikho leyo nto. Ey, Wena mhleki yini ngempela uqamba amanga abuhlungu kanje Angithi ngami? yena lo owatshela wena ukuthi hamba uye enyangeni. Ufike utshela inyanga ukuthi ayibuyisele induku kumnikazi. Akushongo yini? Phela angishongo. Uyabona ukuthi unamanga lo. Oh, kulungile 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 ke. Wazi kanjani pho ukuthi wena wayakhoma? Wazi kanjani? Ngoba kulandela Angikaze ngize ngenze leyo nto. wena. Wakhokhela ukhomo wena. Ukuthi akaqamba amanga ngoJulia. Ase wazama ukubulala uJulia. Ngayo le ndlela ukubulala ngayo ubuhle. Khona wena uzoyitshela ukuthi induku sezibuyele kumnikazi wazo. Kanti uye lo umnikazi wazo induku. Uye lo. Uye lo. Kade ngimlandela mina lo. Kade ambona ngosi. Ebulala ubuhle. Kodwa ngoba ngimthanda. Ayitshela ukuthi mhlawumbe ubulala ubuhle ngephutha ngoba ngimthanda ngoba ngimthanda kodwa washintsha ngabona ukuthi hhayi ingozi le ingozi le ngase ngamfakela iy'buko. Uyabo? Uyabona Masamahle ade libele ngilandela. Uyahlanya umhlengi akaphilile kanda. Uzothini? Masamahle. Wabulala unkosikazi wami. Cha. Cha Masamahle. Angisoze ngayenza leyo nto. Umhlengi uqamba amanga ngoba unomona ukuthi ngithanda wena. Indaba uthanda yena. Indaba uthanda yena. Indaba uthanda yena. Ngoba usuyithola into oyifuna ngithi ikungasangithandi mina ngithi. Angithi usangithandi mina ngoba usuyithola into oyifuna. Uzothini? Wabulala unkosikazi wami. Wabulala. Angikaze ngibulale muntu mina. Ngicela ungibuka. Ngicela ungibuka. Masamahle unamanga umhlengi ngicela ungamlaleli. Masamahle. Umbamba wena man. Senyanyisa wena man. Masamahle ngicela. Masamahle ngicela. Yazi ukuthini? Ngicela uthathe zonke into zakho ufake isiphumphele la ekhaya. Ngihamba ngiye ehhotela, uma ngibuya ekuseni ngingakutholi. Ngoba ngiyakutshela ukuthi kuyonya umuntu. Ah, no, Masamahle. Ngiyacela. Masamahle ngiyacela, ngicela, ngicela, ngicela. Ngicela ungahambi. Ngicela. Masamahle. Madoda, anisasho kanje ukuthi kunomhlangano kwenzakalani? Ujombe wena. Bazo. Kwenzakalani asambe? Khuluma ngani? Hawu fanele ngabe siyahamba nje. Hambe kahle Xolani. Fanele ngabe kwenza uzozabuye lo muntu andisixoshiwe lana asambe. Manje ngoba uqala phansi uza nale nto wenzani? Asambe. Ah, sawubona Mathamahle. Ngingamenzela ubaba kodla. Ame ngilinga usathane yini? Ubaba ukhuluma ngani? Ngitheni kuwena sidwedwe? Sikatikelani ngitheni kuwena? Oh. Lokho eh baba kukho nje kuyi. Cha wena ngisho ukuthi akufuni ekhaya wena. Hayi baba, singalungisa noma yini eyenzakalayo phakathi kwami nawe. Bazothini? Phuma, phele la ekhaya. Ngeke ngikwazi baba. Hey! Kumele ngiqedelele ukuklina. Hayi cha isemahlanyeni la impela. Bazothini? Umphela ekhaya. Mathamahle kulimaza. Hayi bo phela bafuna ukudonsisa kwesakala bazamlimaza. Mathamahle kulimaza. Okay, baba, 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 asilungise. Baba, asilungise. Baba, asilungise. Baba, asilungise. Baba, ngicela silungise. Noma ngabe kuthiwa yini. Mathamahle, ngiyakucela. Ngiyakucela Mathamahle. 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 Ngicela ukuvudlela. Mathamahle. Ngicela silungise. Mathamahle, ngiyakucela. Ayisonto. Asambe. Hamba. Wena mbulali ndini. Wenzani Julia? Wenzani? Ngenzani? Uyabona ukuthi ngenzani? Yazi uzoyisola wena sifebe. Ngiyakutshela uzoyisola. Yabo wena, ulibambe Wenzani? lingashoni nesihlamu yezwa. Uzongiphushela Ubambe etekisini. lingashoni. Thula Uzijwayeza wena, nalesi thula wena. dididi lesi. Uphele la endlini. Asambe nawe usijwayeza nalo. Asambe na asambe. Phuma. Uphele la kwami. Asambe. Umeleni manje? Umeleni? Uyakubuza Wena uvale umlomo wakho wena ngikhulumi nawe. Wena ulibambe lingashoni wena. Uthini wena ngoba umnyama? Landela ubhuti wakho. Hayi ke bakithi nihambe kahle bomama nami ngisafuna ukuchela chela la ngibulala ukhula phela. Oh, hayi siyobonana ke ntombi. Lungileke. Lungileke. Wemango, akusuye nani bazothini loyana? Asambeni. Bukani nani. Ubani ke wena? Mina ma. Uwena ubani? Hawu ma. Bazothini? Ubazothini wakabani? Hayi noba usho wala ekhaya ngoba mina yami ndodakazi kashadisa. Sicela ushintshe. Bona oze ngayo. Uyazi ngangilokhu ngazi ukuthi uyisahluleki. Kodwa ngayitshela ukuthi hayi zamile. Mnike ithuba. Mhlambe kukhona okubili okuthathu akufunda kunobuhle. Kodwa cha, ngangikhohlisa. Kunjani makunjena? Ungasho kodwa njalo uma ngazi kaze ngikunike imali. Ehe, ngangasho njalo ngoba leyo mali yayithenga ukudla enanikufuqa wena nale nkameyane yakho nale ndoda yakho eyinuka amadala. Oh. Okay. Sengiyabona. Umthetho wakho wena ma usithanda mesinemali kuphela. Ngithe phumphele la. Phumphele la kwami. Yabo ma. Hayi kabi angazi noma nibuka ibhayisikobhu noma umgcagco yini la kodwa manje senihlahla amehlo manje ngathi nibuka isidudla esinqunu. Ake nigoduke niye emakhaya niyopheka. We ma, awuhlukana nale nto yenzayo. Angikwazi ngempela ukuthi wenzani mina manje. Sengizoqula amacala emagcekeni manje. Yazi ma ngazama konke. Konke okusemandleni ami ukuze ngikujabulise. Ngangivuka la ngo-4 ekuseni. Ngihambe ngiyoma usuku lonke ethenga konke. Khona ngizojabulisa wena. Ngalinda usuku lokuthi ngikhushulwe emsebenzini lafika. Wenzani wena? Wahluleka nokungijabulela. Into eyokwazi ukuyenza nje usudlibela ungitshela ngalo nobuhle wakho. Ehhe, ngoba wayehlakaniphile uNobuhle. Uyazi ukuthi uNobuhle wayenganeme emzini wakhe. Hawu. Lo Siboniso lo umthanda kakhulu. Uyazi ukuthi akaseyona le ngqilo soqansa uyona. USiboniso wayelala noJulia. Umngani kaNobuhle. Ekhona uNobuhle. Kodwa wathula usisi wami. Washaya ngathi akaboni. Ngoba azi ukuthi bekwahlulwa umendo uzofanele abuyele ekhaya. Azohlukunyezwa wena. Lalela-ke. Uyabona umntanami wabekezela. Walibamba lishisa. Wahlala emendweni ngoba abafazi abahlakaniphile benze njalo. Wahlala umntanami 11 years ebekezele. Wena wenze njani? Uhlulwe nje amasonto awu-11. Ingakho-ke ngithi uNobuhle wayehlakaniphile. Uyisiwula wena. Ngisiwula mina ma. Ngisiwula mina ma. Uyisiwula. Ngisiwula ma. Mina. Qinisile vele. Ngisiwula mina. Vele uyisiwula. Ingakho ngakubulala nobuhle emndeni wakho. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba, sono.